Sanibonani mabhemi bami ugogo Manzini. Hayibo. Angifuni ukuchikana yazi. Ngishilo December ngathi ngifuli booked for January. Ngisho kahle for January, ngisho kahle. I'm only available for online consultations nokubethela. Insebenzo impinda Ayibo eSamson abona singakanani. Niyezwa ke babhemi bami. Ukuposa siyaposa. Ngeke ngize ngiyeke ukuposa. Induku yabo baba ibambelelo whatever logo nizokuthola. Unless mangabe mina ngiyabona ukuthi okay vele impinda kumele uyitholile or imele amabhavu uwatholile. Thokozani. Yabona but njena nje please ngiyanicela hayi lani kungu abuse le uJanuary 2026 cela sizwanini yo